kubuka Mgqumeni ehambe nomfana ongilamayo kwethu okugcina kube intombazane le egane kwaSibisi shone khona. Afike lale ekhaya kunomuzi wakithi usemacinekeni lapha kwaNqondo. Eduze ukubadla ubheka. Alale lapho ekhaya avuke eksena ashone phansi ehlisa ubemba. Ashone phansi egubazi. Ashone egubazi awela igubazi adunibali iphunzini. Anje umkhulu esacathulela amateki nje sathi uzoyikhipha inkomo uthi hayi cha. Manje useyayikhipha ziye emadlelweni. Wayesela uMamkhwanazi. Athi sikhulekile ekhaya. Phakama umkhulu athi mayebheka ashaya uvala umkhulu athi uyabopha amateki umkhulu asabophe. Phela umkhulu useyaqaqazela manje umkhulu nangi lo mfazi. Hayi umkhulu usithi mayabopha amateki ebuze ubani athi uma la yimi umkhulu njengoba ngasho ngathi ngizobuya ngizothatha inkomo athi hayi athi sengiyakhumbula athi lo mfana lo akusuka la ekhaya. Athi uma ubani ongisuka la ekhaya ethi kwakhe. Athi uma la unamanga wala ekhaya mfana mzwane eqonywa idukulanga naphi. Wathi la ekhaya wathi ezobika isisu umntana nami ngamthola lapho. Wathi la ekhaya wathi manje yini ungitshela akusekuya la ekhaya ngwana kusekufuneka kuphuma okuphumayo. Hayi umkhulu abhilite ethi anginazo mina inkomo kusize zame kantinta. Athi uma uyosala ubhadalela untinta. Untinta omkhulu jama. Lowabaleka. Ayi uma lapho athi mayiphosa sibana uthenga ikhuzi uthi ngithi hayi umntana mzodeta kabi. Uthi ngithi vula isibaya wena mfana. Sivula isibaya ubuza ukuthina akhiphe inkomo. Ayishaya inkomo ke ziphuma esibayeni amemeze kumkhulu kube nje yakakhale. Ngathi yabona ngoba lokhu ngibangela umsindo nje ngokusakaza nje ubuchopho obugcwala amatshe la. Bese ngishisa nomuzi futhi nginishiye ezini. Wathi ugogo Masibiya isakenzeni ilokhu ngane sonakala lesi sonakala sasemngeni umama oyisigebengu uthi isigebengu lesi. Wathi uzosibulala lo mfazi. Myeke hambe nazo lezi inkomo. Wasithatha zonke. Ethatha zonke. Inkomo mala ifice esibayeni zazi u7 kodwa wathatha ezintathu ngoba lezi ezinye kwangesizona ezakakhona kwaMseleko kwakweza kaBabuntinta. Thatha lezi kuyizona eqondene nazo kweza khona ingane ngoba zabe seziyikhomba labo omfowethu Njomi noSabe. Bathi naye kamkhulu naze kamkhulu yabo. Ayithatha kumama. Hamba nazo. Hayi. Kwakubi kubaba kwenzekile kwakubi ngangokube ngayichaza lento ngithi umali wanginyonda ngamanye amazwi. Wanginyonda uma yabona nje uMamkhwanazi wanginyonda. Umali wanginyondela kakhulu esokweni lami ngoba yabona ukusuka lapho uthando kuMgqumeni la bese lehla ngale ndlela ukuthi nami sengiyethu ukuthi kodwa ngosami into esengizoyithini lena manje mina ngizokwenzani. Washintsha impela uMgqumeni wabona ukuthi akusemnandi kwamina sengathi ngisitha sakhe yabo. Ngoba noma sengimfonela wawubona ukuthi hayi akusekho mnandi kwamina nje akasangithandi ngendlela isenzo senzeke ngakhona ngoba wabe sebuza ukuthi why uma ethathe inkomo engasangimlindi ngoba ya asazadla imali Bukele Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela nginibingelele konke lapho nifinyelela khona njengoba ngangishilo ke hlezi ngimtshena ngenzeni ikhansela eSouth Africa nakhala nazi ikhalo zenu nangeke uvimbe phodumo phela awuvimbe ngaleso sikhathi kodwa manje sewumama uvimbephi bafethu nginiphathele nayo uma uvimbephi kaMgqumeni phakathi la kwiPerfect TV njengoba benginifayelile kuFacebook ngafaka kuTikTok ukuthi uzobe khona la ngixoxa ngimbuza kanje ya nawe usekhona mama amcineka asekumukela kwiPerfect TV sibonga isikhathi sakho ukuthi usivakashele yebo ngingazi noma ngabingelela sanibonani igama lami nguMuvimbephi ngwamcineka isibongo ubaba ongizalayo eNquthu eMagongoloza ubheka eNondweni intombi engizalayo ke isemsinga yaMkhwanazi kwaMajosi indawo so ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba lokuthi ngibe lana nami ningazi kangcono ningakhuluma into engayazi ngoba kunabanye abagcina sebekhuluma nengento abangayazi abanye ngiyangibabona sebengibiza nongaka kaMajola la sebesho kube ngokaMajola ngavuma ucabashe kanjani cha mina nguVimbephi impela ngqo akamcineka yimi lo ibhoba lelikhuluma ngaye kakhulu so intombi mina kaMgqumeni
esuka phansi phela ebujijini. Washaya itshitshi nje iphova lapho. Ya impela nqamla sigege. Nqamla sigege phela isoka lampela nje ngaqala ngalo nje ukuzibona ke nginomuntu wesilisa ekukhuleni kwami ngobuntombazana. Khona abacela ukuthi phela bacela lesisarikwazi wawusihambe ubumkhulu lo ukuthatha umuthi. Ayikho indoda engahlangana njengomuntu wesifazane. Wayengayedwa la umuntu lo bathi usaphila lo mama umhamba. Lutho ngangahamba inyanga. Ngangahamba inyanga. Ngangimi nje. Awuthando nje. Kwawuthando nje. Wayengithanda nivele angazi. Hawu. Uthando. Ngicabanga ukuthi kwangase yiluthando lolana phakathi kwami nobaba kwenzekile kwase kuyimpi uma ehambe wayothatha inkomo le emaselewini. Cha kwangase yiluthando kwase kunempi phakathi. Kodwa yena sasiqome ngoba sasiqomane ngoba sithandana. Kodwa nje ukuhamba kwesikhathi ke sengonakeleke ngakhulelwa ke ngamitha nangikwenzekile. Kwabe sekuba nenxushunxushu lapho ke sekufanele umgqumena ahlawule. Kwasho ukuthi ke naye iningi izinto ezisamdedana nokuthi wayeseyingane nanokuthi indoda manje ibangane ibaningi aniphumeleli kanye. Bakhona banakwena abakugadla uzufeyile endodeni ngisho ngakuthiwa ibikuthanda kodwa izigcina ngathi manje sidonse inyawo ngemangazi ukuthi siyagadlana masithanda indoda sibaningi. Nomunye ufuna ukuphuma phambili. Cha lona isoka lami lalingithanda. Kwase sekutheni mase kufanele lihlawuleke. Sekuyaliwa. Sekunezinkulumo nezivelayo ngabantu kwaphela yabazi abantu sekunezinkulumo nezivelayo nezithi hayi ukuthi umgqumeni uthi yena akayazi ingane akangimithisanga wala futhi ngeke ayihlawule intombi yakude. Ukuthukuthela kaMamkhwanazi-ke ngoba sizwa lezo nkulumo eziqhamuka nabantu ukuthi ngeke ayihlawule intombi yakude ngokuthi ngangiyintombi yakude ngesimanga sokuthi mina ngikhulele eMsinga umgqumeni waseNquthu. Ungase ngiba intombi yakude ngalo ndlela kodwa ngangesiwe wakude ngumthetho ngoba nami ngizalwa khona eNquthu. So ke kuthe mangabe ngikhulelwa ngahamba ngawubika isisu. Ngizayichaza nje. Hayi cha isikhathi sakho. Ngaba noma ngiqale ekuqaleni ke. Ngiqale ekuqaleni. Umgqumeni cha. Ngidibane naye mina 2000 ukuqala nje kwami ukungibona umgqumeni ngiyijiji u2000 ngikhushula umangila eGoli ngakade ngisanda ukudlula ekwemuleni kade ngemula qala ukushela 2000 kwakusenomuhle lapho kuse igenge nje ababe nayo kakhulukazi besondelene nayo kwakugenge neyakahlazakazi omdelisini omkhazimene. Kukhona nabanye bakhona bamsele komalume bakho onkomboka olokungana osiphamandla omafasane omalumsushe omalumasevana nomalume khonjwa ngekhanda. Izona insizwa ke zangazi ke ebuntombeni bami lezo komalume bakhe. Kusho umgqumeni wangiqasha ke la eGoli ngivakashile ke mina ngivakashela uma behlala eflatini eJimston akalibizwa ukuthi iflat la ngobese. Ngafika la eGoli wangibona hayi washela intombi wangibuza igama ngamtshela ngakabani ngasho cha wayibika ke hayi cha ngizibeke insizwa ngoba thina ngesikhathi sethi insizwa besingayiphenduli futhi besingayibuki nokuyibuka nje emehlweni. Ayashele ke lokho eshela ngila eGoli ngize kube ngiyahamba ke ngiye ekhaya umalu yangehlisa ke ngiye ekhaya. Mase ngihamba kushuthi kube khona abamhlebelayo ukuthi intombi iyahamba la ngeliso hayi abuye ke ezofuna ilokhungana azofuna iaddress yangasekhaya. Cha ngimnikeze futhi iaddress ngingasho ukuthi ethi ngoba unginike iaddress usho uchaza ukuthi ngifike ngaki nayi ngavele ngayithulela ke mina. Sehla ke saya ekhaya ke ngifike ekhaya ke ngicabanga ukuthi kwaku uSeptember ukwehla kwami ngekhaya kuzoba yi24 futhi September lapho. Hayi sibangifike ekhaya ngifike ukuthi ngelanga le24 September sihambise ilokhungana kwakunodadewethu ongilamayo okwane kwaSibisi eGreat Town.
Sihambe naye-ke siyakuphi siyakwaKhumalo entombeni kaBhuda emqomile sihambisa amaswidi amathawula. Masidunibala esiteshini-ke thina besingale-ke entabeni masidunibala la kunomgwaqo khona nayo imoto yakaSithole eMazabeko kwaZosiphana. Ishayelo ubuzelani-ke ubeshayela imoto kaMahawela kahle kahle ngokuthi ngoba phela ehamba uZosiphana kwase kwengathi yakaSithole kanti akamseleki. Eze lo uLogani Buzelani ayifika ijike le moto mayizidlula iphinde ibuye mayibuya hawu. Mangibona imethi hayibona yapi hayi siyakwaKhumalo. Iphuma insizwe emotweni hawela ungishaya uvala wacishe ngaqhaka. Hayi ungishaya uvala ngithi mina lo muntu usela. Hayi athi uZosiphana uLogani Buzelani asigibele hayi. Sigibele hayi. Ayibike ngempela ke manje kathi uyabona ngoba ngila ngiyagcina futhi ngeke ngisaphinde ngibuye athi uyofuna ngimqome ngempela umuntu kodwa ke ngeke ngikwenze lo athi hayi ngiyagcina sengiyibonisile ukuthi ngimisele kangakanani uma uhlule manje ungakhuluma ngalutho unganginika lutho kushuthi vela ungithande futhi ngeke ngisabuye hayithulela. Hayi bashela besifike besibeke lapha. Awuzwa lutho wena? Ngiyezwa ukuthi angimqome kodwa angifuni. Angifuni nje futhi nokumnika ucuzo uzangijwayele kabi. Angifuni. Sengikhulile khona ngiyayibona ngemulile ngiqedile ngathi hayi ngeke ngifuni lo uzozefika impela efaka ucefakwe yimi intanye ngithi mi hayi ngathi hayi ngeke mina. Hayi safike sehle station lapha kwaSimelani bashiya khona bahamba. Ngathi mangifika kwaKhumalo before nje siqale yonke indaba nentombi kaBhuti ngangihlala phe kodaba ngathi yazini wethu level leke intombi ke beyiqanjwa amagama ngalesa sikhathi emzini kaBhuti kwakuwu level lo ngathi wethu level mina ngiyaqoma manje wathi hawayibo anti kanjalo ngathi wathi uqoma ngathi ngiqome enquthu wathi enquthu kwabani ngathi kwamseleki eGubazi ke nama ngiyazi nokuthi ngaphi eGubazi kusho ukuthi nohamba nifune nize nithole wathi manje pho anti sonke ngathi angaziboleka imali kodwa nje mangidlula nje uDisemba walenyanga lesiko sekuzoshaya uDisemba mangidlula nje uDisemba ngicela ngilungisele amaduku owase kwamseleki ayithi intombi kaBhuti ayikhululeka ayisidulela hlaleke ayifika uDisemba udle ukhisimuzi udlule akhupha imali ngoba phela ngade ngenzela uma uzoqoma uxoshi wawulinda khamba oBhuti khamba obaba mbegolo umama thema ihamba nje uma yegolayi athi hayi manje noma sesingawasika kaMaduku ayisaboleka imali kwaSithole eMazabeko wasinikeza usikhona imali athi mayisinika usikhona imali sihamba noma kodwa sawusika kaMaduku hayi sasimeme intombi nentombi kaBhuti sayihamba intombi ziyeGubazi saqasha iveni futhi lona la kaSithole sacwala khona zahamba zathi mayifika ke enquthu zafike zadibana naye futhi ulokungane le moto yakamseleki lesha lo uBhuti lo akaSithole ubuzelani wayilayisha ubuzelani intombi wayibhekisa eGubazi sayifike zideposit wayifonela wayibuza wathi cha hayi ngiyayazi intombi bengishela impela hayi kwakube sekunjalo futhi nempahla yangahlala nje yasiyashesha yafaka impahla ngabongwa kahle isoka lami kwabamnandi kwase konakala ukuthi ngikhulelweke ngakhulelwa kukwenzekile hayi ema ngikhulelwa kayi ngimtshele indoda sengikhulelwe manje hayi athi hayi sizobona mangibuya eGoli ngoGoli ngoba ngamtshela uDisemba sizobona mangibuya eGoli ngoGoli kusobuza uhamba ekhaya uyobikisiswa ngabona ukuthi ufika mina engafiki ngaqasha mina ngakhona awubikisiswa ukhona uMambatha uMakasimiselo umnakwethu nogogo afika khona ngabatshela bamfonela cha futhi wavuma umuntu ozobuya lutho hlala mhlambe ngaqiqeda iviki ngihleli kwaMseleki angiqeda iviki nangu uma ukhona lo usefikile uMamkhwananzi mayifika uma la mayifika uma ayibuza ukuthi ekhaya ngikuphi ingane ezichaze awagibele emotweni ngathi ngihleli nje emaselekweni ngo3 ntambama ngayimbona nje bekubiye ngomhlaba ke lapha embandlweni bekubiye ngemhlaba lapha umuzi nje obiye ngemhlaba ngabona nje shwi emhlabeni lapha ezongena egateini ayingasukuma wabaleka omunye wabo kuthiwa kwakubana babujama
Bale kujama athi awu mama khona zuzela. Phuma ujama bale kujama. Uphetheni ukubaleka kanti? Aphethe lutho. Hamba nodadewethu Dlungu lami ade ngena nje egetheni bengimemeza we yamahloni. Athi hayi wafe babe. Athi ufuna la. Yangisase ngizothina athi udadewethu ayise ummemeze emzini phela kusemzini la. Ungammemeze bale naye ethi ukwehle. Ebese ehlabelela udadewabo bamgqumeni uZindle. Athi we mkwe wami kudliwa omncane kudliwa okukhulu. He uma. Wathi hey, wathi kulethela athi kuphi lokho lokho okuncane. Wathi kuphi khona lokho okuncane unginike, wathi nginike, wathi ngifuna manje. Wathi kwaze ningabachole nina la ekhaya. Wathi nami ngiphoqa kwamayima. Wathi ngiphoqa eqhashana ngani. Hayi wakhala uZindle wathi asidonse sibhamu wakhala uZindle wathi ngiyaxolisa ma wathi. Uma wakho udade isibhamu, wathi isibhamu. Sidonse isibhamu somthetho. Wathi ma ngiyaxolisa ngingasho wathi ngijwayela kabi. Wathi ngihlala ngani yami la iseqede iminyaka yonke. Ihlala ngingayazi ukuthi kophi uzongitshela indaba yokudla omncane lokho. Lethala omncane. Ay uZindle akhala axolisa athi mayethu athi nangimambathu yabaleka ngaliwe ukudla iZindle athi wakhala ethi uphusa amanzi. Athi ubambathe abeke phansi ingane akhamanzi eyiwakhe. Yey wasala thina kwabe singathi umuzo wethu kamselewu. Wabaleka bonke bakhona. Wabaleka bonke abakhona sasana noma ebaleni. Kwathiwa kuyolanda umkhulu ke ehloleni kunomunye umuzi wakuthiwa kusehloleni walandwa kumkhulu kuDikadika. Hayi mayifika kumkhulu cha wafika ubhula kumlilo kumalo hayi cha wehlanga imalo ngezantsi wathi hayi mlingane nengane siyikhulumile nayo yathi cha izofika kodwa ke bese ngikhulumile noNtinta uNtinta ubabujama wakhona wamseliwe bese ngikhulumile noNtinta ukuthi cha ngizomthuma aletho kufanele ezohlawula ekhaya usungalala ke emlingane ungahambi ngoba sekukude emsinga ngeke ufike emsinga ngalesikhathi nizohamba kahle kusasa awu hlala yana umaza lala kwaxoxa kwamnandi ngakusasa mase kufanele sihambe kokukhona umuntu wabokuthiwa umzithi wathi ngicela ukunitshela umzithi ukuthi mani ngangilandeli nalezi inkomo zami ngizobuya ngizoyithathela ngoba ngiyasibona isibaya athi umzithi hawu mamkhona zisidaba siyosala igubazi athi hayi ngiyobona ngalelo langa hayi sambe soyifonela indoda leGoli ukuthi uhlela akasanyakaza akasakhuluma akasathini sethule nje hayi sambe shaya isikhathi sokuthi ke manje ke sekufanele ngidedeke ngaleso sikhathi abantu bakamsele akaze baqhamuke hayi mangabe inkomo yafika hayi yafika kuba ngabe kunsokushaya isikhathi sokuthi ngidede athi uma la angeke udedele ekhaya ngoba akunamuntu omdala ngizocabanga ukuthi ufanele ukuthi uze ngapha ngakimi ke uzodedela kimi ongcono hayi nangempela ngikhuphuke kusho kwakusele inyanga eyodwa kufikile ukuthi ngitete ngikhuphuke mangifika la ngifike vele umalulu ngiselela vele ukujike ekhaya eyogeza omalu kwakuzobanza umsebenzi ezohlaba inkomo embili egeza omalu hayi mangifika eGoli hayi ngimbikele futhi nesoka cha ngila ilithethe ngoba benolaka ubaba wenzekile benolaka Wethethe ethe benolaka ubaba wenzekile iyathethe yabuze ukuthi njoba sengimali engithathile ethi ngizodedela eGoli iqala ngami ukumitha komuntu wesifazane sekufuneka ngidedele eGoli ekhaya iphedlela azikhona ayi kube yilokho nje ukuthi phela nami angazi ngizothini ngoba ngingane nami ngiphethe umama ethi ngeke ngimphikise kakhulu ngoba okugcineni ngidinga yena yabo umzali lo noma ngingathi isoka la malithandi kodwa umzali mayethi mina ngizokwenza lokho ngizogcina sengima nalo ngoba lo muntu uyangizala lo leli soka lifika manje empilweni hayi ethethe hayi ube ukuthi uyalwa ke nje ubaba kwenzekile kakhulu futhi hayi cha singithule nje hayi uthi elokhu ngeke fonela uma lambuze ukuthi manje mawenza ukuthi ungasaqhamuki nanokuthi ulethe nje noma isipogeza oluzombona nje ukuthi umuntu kanjani nje obepreg nje hayi athi ngizofika engezi kusuke ubhoti engimele maye umisele esuke ngemoto behambe beye kubaba kwenzekile eThembisa abefike eThembisa befike uhleli nomali usanda hayi bafike babe okhuluma ngawo vela amahlawula ukuthi kahle kahle wenze njani ngoba kuthulekile nje engasho lutho yini into akazoyenza yabo noma kushuthi kuphelele nje ngoba ekhuleliswe mina nje kuphelile nje yabo hayi befike kuye bambuze hayi athi ke cha ngizoza ngizoza nje nami ngisahlanganisa nomalume ngoba phela anginamuntu nami omdala ongizalayo abantu abakhona omalume hayi kube ngathi kuyadlula ke lokho ethumisele ngidinga ukubona lapha ya uzobona uVimbepu noma uyagula noma akagula ngifuna nje ukubona ukukhombisa ukuthi umkhathalele kulento oyenzile hayi athi
hayi yabona lokhu kubhula lo mlilo ukuthi vele akasekwenza useyaphushwa angifonele ethi asidibane la eJozi ayisidibana la eJozi eMTN ayangibone ke ukuthi ngaleso sikhathi bekusenzima kakhulu ke kubaba kwenzekile ngaleso sikhathi leso bekusenzima impela kwasemculweni bengingakalungi kahle beku 2001 yeah beku 2000 beku 2002 hayi bengaso 2001 beku 2002 kwaku 2002 bani ngoba ngizododa ngoJune kwaku 2002 May esahlanganisa ababheda nje kakhulu nkosame namahloni ukuthi mhlambe mayeza kimi uzofika ephetheni ngoba ngaleso sikhathi bengakahambi kahle ayi kube ukuthi ke sekuyilokho nje ukuthi ke sekuloko kudibana kumalodi inkomeni uyayifuna ayihambe umamkhona ziye ekhaya fika umamkhona zenza umsebenzi omalume obhuti bakhe aqede ukuthi mzwane webethe ethi ikhombe ngaphesheya kubuka mgqumeni ahambe nomfana ongilamayo kwethu okugcina kube intombazane le egane kwaSpisi shone khona afike lale ekhaya kunomuzi wakithi usemacinekeni lapha kwaNqulu eduza ukubadlubheka alale lapho ekhaya avuke kusena shone phansi ehlisa ubemba shone phansi egubazi shone egubaza wele igubazi adunibali iphunzini anje umkhulu esacathulela amateki nje sathi uzoyikhipha inkomo uthi hayi cha manje useyayikhipha ziye emadlelweni wayesela mamkhwana athi sikhulekile ekhaya akama umkhulu athi mayebheka shawuvala umkhulu athi uyabopha amateki umkhulu asabophe khona umkhulu seyaqaqazela manje umkhulu nangi lo mfazi hayi umkhulu usithi mayabopha amateki ebuze ubani athi uma la yimi umkhulu njengoba ngasho ngathi ngizobuya ngizothatha inkomo athi hayi athi sengiyakhumbula athi lo mfana lo akusuka ekhaya athi umali ubani ongesuka ekhaya ethi kwakhe athi uma la unamanga wala ekhaya mfana mzwane eqonywa idukulanga enaphi wathi la ekhaya wathi ezobika isisu umntana nami ngamthola lapho wathi la ekhaya wathi manje yini ngitshotha akusekuya la ekhaya ngwana kusekufune kuphuma okuphumayo hayi umkhulu abhilite ethi anginazo mina inkomo akusize zame kantinta athi uma uyosala ubhadalela untinta untinta omkhulu jama sowabaleka ayi mala athi mayiphosa sibana uthi ayingikhuza uthi ngithi hayi umntana mzodeta kabi uthi ngithi vula isibaya wena mfana sivula isibaya ubuza ukuthina akhiphe inkomo ayishaya inkomo ke ziphuma esibayeni amemeze kumkhulu kube nje yakakhale ngathi yabona ngoba lokhu ngibangela umsindo ngokusakaza ibuchopho obugcola amatshe la bese ngishisa nomuzi futhi nginishiye ezeni wathi ugogo masibuye isakenzeni ilokhu ngane sonakala lesi sonakala sasemngeni umama oyisigebengu uthi isigebengu lesi wathi uzosibulala lo mfazi myeke hambe nazo lezi inkomo wasithatha zonke ethatha zonke inkomo mali ayifice sibayeni zazi u7 kodwa wathatha izintathu ngoba lezi ezinye kwangesizona ezakakhona kwaMseleko kwakweza kababuntinta thatha lezi kuyizona eqondene nazo kweza khona ingane ngoba zabe seziyikhomba labo omfowethu Njomi noSabela bathi naye kamkhulu naze kamkhulu yabo ayithatha kumama hamba nazo hayi kwakubi kubaba kwenzekile kwakubonga ngokube ngayichaza lento ngithi umali wanginyonda ngamanye amazwe wanginyonda uma yabona nje mamkhona wanginyonda umali wanginyondela kakhulu esokweni lami ngoba yabona kwa ukusuka lapho uthando kumgqumeni la bese lehlanga lendlela ukuthi nami sengiyethu ukuthi kodwa ngosami into esengizoyithini lena manje mina ngizokwenzani washintsha impela umgqumeni wabona ukuthi akusemnandi kwamina sengathi ngisitha sakhe yabo ngoba noma sengimfonela wawubona ukuthi hayi akusekho mnandi kwamina nje akasangithandi ngendlela senzeke ngakhona ngoba wabe sebuza ukuthi why uma ethathe inkomo engasangimlindi ngoba hayi ukuthi bengazokhipha lutho bezokhipha kodwa hayi ngalendlela imali asenze ngaye ngathi nami angazi inqumo zabantu ayifani so kwenziwa uma nami bengikuphikise ngoba umzali washo ukuthi ngempela ke sokuqhelelana kwethu ke lapho ngasho nje ukuthi ukwehlukana kwami nomgqumeni sahlukana ukuthatha kwenkomo uma yabo mamkhwanazi kwakube sesihlukene ke saphinde sisondelane noma sekuxoxa sekuyilokho nje nalokho so ke umamkhwanazi mayethatha ke inkomo kayi indaba yakona cha ingane ikhule ke kube mnandi nje mayikhula ke bathi bafuna ukwazi indaba yambenze ubani uBhenze
Indaba yamphensi lo ngisitoli. Uyazi nomfowethu na. Indaba yamphensi kwenzeka kanje indaba yamphensi. Uthi njengokuzalwa kwami uhlanya kanje na uMamkhwanazi ke. Kwabe kusukuba nalo baba ke wayehlala eBhinono kwakuthiwa uMbhensi. Lo baba nje bakumbhense ke nje ehlala eBhinoni shuthi useyibona intombi ke yabona ke uma ngalesa sikhathi bebe nalendlela ukuthi hayi indoda nje maye nenkomo yayibona lo nto le kuze impela uphantwe nje impela uphantwe ukuthi ngoba lo yamuntu unotho yabo. So lensizwa lena aqala mali akhulume ngayo lensizwa Mamkhwanazi ethi hey wavimbe kunensizwa eBhinoni senginokwenzekile uyahlala una 3 months unensizwa eBhinoni impela nje ithi ifuna ukuganwa kabi kabi namntana nje ngifuna uyogana. Ayi ngithi mina ngikho nje ke emudini yaleyo nto leyo mama mina ngithanda ubaba wakwenzekile. Ayi siqabane mangisho njalo uma silwe sibanga lo baba wakwenzekile ngithi ayangazi ukuthi uzokwenza njani ngoba mina ngithanda ubaba wakwenzekile akekho umuntu engimthandayo ngaphandle kwakhe. Ayi umali umbonto uyanginyanya mangikhuluma kanje. Hayi le ndoda izifiki inde le ndoda inehwanqa baba nje usemdala ngoba bengiseyingane ngaleso sikhathi. Mangicabanga bengina 21 ngaleso sikhathi leso. Ayi lo baba lo yangishayeleke lo baba lo cha ngimphikiza. Ayi lokho ebuya lo baba engishayela hayi ngiphike impela ngicayi ngeke ngikwazi. Hayi athi mali hayi mhlawumbe ufuna uzuyofika ngasekhaya yabo. Hayi ngihambe ngekhaya mali engehlise ngesekhaya ifike lo baba efike kuzoba uDecember efike ekhaya ezoshela. Hayi ngimchithe. Hayi mangimchitha lo baba uDecember ka 2002 kuzoba uDecember ka 2000 kuzoba uJanuary uzoba ngenyaka ka 2003 ayi baba lona ayashada hayi angifuni angiluze futhi udaba ngoba kwakunoma mncane wayengithuthela indaba athi mamncane hayi iyabika nokuthi insizwa uyifuni phela manje udashaya phansi ngonyaka ukuthi uzoyiqoma ngenkani ngithi hayi ngeke kwenzeke lokho hayi kuthi ngoJanuary kuba uDecember udlule uDecember January February akhupha imali ezekole kuthi uguda ngisanoma ungoMarch lapho noma ungade ungoApril ayabuya imali wathi mayibuya imali ethi kuza abakhwenyana abuza umakoti kaBhoti lo wangiqomela wabe iqhiza lami ethi abakhwenyana bama ethi abakhwenyana bazolobola uvimbebi athi umakoti uyalothola uanti athi he khuluma nomakoti akakhulumi nami umakoti angitshela ethi we-anti kuthiwa uyalotsholwa ngithi ngilotsholwa ubani athi ngizwa ngomani nami ethi kuzofika abakhwenyana ngithi abakhwenyana bakade bevunywa ubani labo bakhwenyana labo athi umakoti ayinama ngazi kuba indaba nje esingiphathisa ngestress leyo ngibe buhlungu kakhulu emoyeni ngithi hawo imali ngayenzani lento le ukuthi angiganise vele nje kahle kanjena nje indoda engingayifuni hayi cha silindi befika ngempela abakhonga hayi baba Mkhwanazi sithunywa abakambhense la ile ndoda engingayifuni ezongilobola hayi shiwe inkomo ezu4 isangweni bebale ezinye izimali hayi kuthiwa hayi abahambe bazobuye baphendula hayi ngihleli phekotha ngakwazi ukulotshola uphethe ingane kanje ngincelisa ngihleli phekotha ngoba bakho kunaba ebesangweni ngibencelisa nangi kwenze nje ngincisa wenzekile umakoti lokuthi umali uzokushaya swanda abantu bani mina ngibuka amadoda engingawazi ukuthi azowenzani la ngoba ngincelisa umntanami la athi yinkinga ke le hayi mancane bonana kodwa dada ayibona le yenza ukuthi wrong athi ubani uvimbe uyogana ngenkani ngalo mthetho wami kusho mina wathi uzogana wathi uzuhambe uyogana uMbhense athi hayi cha ngehlelwe ngempela makunje hayi azi ukuthi umuntu wakho uma uzomxoxela ngestory esenzeke ekhaya kini umtshela ukuthi kwenza akakubelieve ngoba yena uya ngalento ukuthi lo wenziwe ukuthanda mina kusho ukuthi ufuna ukusondela eduze kwami yabo okuningi angangimbikela khona baba kwenza ukuthi hayibo kwenze ukuthi wayengabelieve ngoba wayena lento ukuthi lo uyangithanda uphoqa ukungithanda kanti uma wakhe akangifuni yabo ngangimbikele ngithi yazokwenza ukuthi ambone ukuthi hayi akayithatha serious hayi uthe kusuka lapho kwathiwa ngifuna izithombe baba kwenzekile angimfonele ngifuna izithombe Stefana sami lesimabaso nayo ma athi ngifuna izithombe hey ngale mina ngithi hayi ngithi ngiyifunelani izithombe wathi umali ngithi landi izithombe ngithi ayikhokhela imali yami lezothombe uyishuta ngiyayifuna izithombe ngithi besashuta izithombe ngizonika isoko izithombe yabo ihlala esokweni uthiwa ayibuye manje kuthiwa ayibuye manje khona ezocacela ukuthi angisamfuni mina ngingashongo ayi anqaba ubaba kwenzekile nezithombe athi baba kwenzekile mina ngeke ngikunike izithombe ngoba ngikwalanga
umuntu ongalile uwe akhipha ingoma ke lapho ke ukuthi uthi ngashelele lithi bhuxa wathi khona ungalile mkambe kubi kodwa kuyefana ukuthi ngibulele ngoba mina bengisenothanda ingidle lengoma le ingiphathe kabi ngithi kodwa ngosami mina vela ngisho ukuthi angimfuni hayi qhubeka indaba yakho ibe ngangindaba kaMbhensi hayi ngokuMbhensi mase khipha inkomo sekufuneka ukuthi manje eze kimi ke manje khushulo ngilethelwa igoli ngisusa ekhaya mala hayi ngibuthi baba kwenzekile ekhuphuka ngithi mina umgqumeni athi cha uMbhensi ngathi ha hey mina ngifuna eMbhensi hey wayihlaza kuma athi wathi uyahlanya athi wahlanya ufuna eMbhensi ufuna bani ngathi angimfuni mina lo baba lo ngimfuni naye futhi uyaza ngimfuni ngimthanda isitalo hayi ngikhushula ngenkani ngilethela igoli ngifikela igoli mangifika la hayi indoda ilandwe landwe indoda ithwa izovakasha hey imkuba ngangigilwa lapha makuthiwa mina ngangizalwa uhlanya mina ngangizalwa uhlanya uma wami landwe le ndoda noma ilandwe le ndoda ayikhona hayi mina ngithi indoda angiyifuni athi uma luzoya kiyo ke ngenkani inkomo esekhaya lapha sekhaya inkomo zu4 hayi mangifika lapha yabona ngithi ngigwema ukukhuluma mina ngumuntu ongazwani kakhulukazi nokuphikisana umsindo ngiyabona nje mangigwema ukukhuluma ngihambe ngizofika ngidlale lapha ngaphesheya kwendawo le ndoda ngingasondeli kiyo anahambela ngidlale lapha ngithi kwangithinta nje wena ngizoya emaphoyiseni ngizobona lale lapha indoda ithule ingane lapha ishile ekhaya nangu useduze uyancela phela ukwenzekile hayi ingangithi nampela indoda iyalala ke nokulala ikhona kuyazi ukuthi ikhehle ngithi awumadoda kanti futhi ikhehle layilalela nje likhohliwe yimi lingikhohle ikhehle khona kuze kusekuseni phapha makuseni lithi awumawezekile ha ivuke ngolingubo ntathu kwenzekile kubone ngaphandle sangimemeza futhi angifika lapha ekitchen yazi ukuthi angazi noma ngiphekele noma ngilenze njani ngisaba ngiyamsaba lo mfazi lo ngoba mangingenzi kahle ngikhombisa ngathi le ndoda ngifuna phela ngizophela indaba yenduku phela ngizophela nje hayi ebona ubhuti wami lo mncane ukuthi hayi khona lento eyangihlukumeza athi hey wevimbe phela ngeke phela umelana nendaba ukuthi lokuthiwa athanda umuntu ungamfuni yeka phandle indaba lento umtshayile nje uma lo straight wamfuni lo muntu lo angalokho emdonsa okokuqala umuntu noma ezala kuwa kakhulumi nawe khuluma noma kusho ukuthi umuntu akamqomile kuye phela vele hey kubenzima hayi khuluma ifoni ikhehla lithi cha hayi impela ngisondela ngiyabona ukuthi kwakubugebengu bonke leyo ngatshela umkhwekazi wakho lokho ukuthi uyithola ngani kuphathe kahle nona mzali lokho ukuthi ngane yakhe ayilelanga nendoda ubugebengu nje asesibeze lo ma ngaleso sikhathi hayi uma kuthiwa konke indoda kwake le ndoda ezothi ubuhle benkomo indoda ubuhle bayinkomo za hayi ngilokhu engithuke le ndoda kusho ukuthi mayeqeda khamba ngithi kungaphindi ubuze la mina ngikufuni mina nalezi inkomo zakho azisala lapha ekhaya ngizani ukuthi uyolobola abantu hayi kisho ukuthi ifone ke indoda isho ukuthi cha ayikho impela lento lena ingane ayingifuni lokho angabe sinjena nokuthi angilathi inkomo hey labhubha kuma hayi dume igoli ni Jimistin idume ngijaha uma lo ngibaleka ngiyobhonya phansi ngiphethe ukwenzekile lo ngifika lapha kwabhonya phansi lapha hayi ngihambe ngiye eJozi kubaba kwenzekile emtshetshe ngiyeza ngifike eJozi owayesaqala ukudibana nabo omfowethu labo omjijelwa nomtshengiseni nabo oZondi ebesabesanda ukufika nje kuye bonke nokhangelana kwakuseyiqenyana nje eselisha elisafika hayi ngifike kuye baba kwenzekile hayi naye kube ukuthi nje vele kahle kahle into yenze oma iyamphula umoya akasenamdlandla kodwa ngihlale kuye ifike intombi yami khona sizongilanda sizwele ukuthi afike zongilanda laphana efonele umtshengiseni nakhona umtshengiseni washo ukuthi uvimbe ephula eJozi kumgqumeni wabuza kumathi mama laphi nendawo amlayela wafika azongilanda afike ngathathwa ngenziwani ngendaba yenduku lapho ade ayiwe ma impela noma ngangishaya ke kodwa impela yena ke ngimfuni ke impela ke la yaphela khona indaba kaMbhense kwakuthi ke ubaba kwenzekile isitori sikaMbhense aka understand kahle ukuthi kwakwenzakaleni
umbhense lona ngakade evunywe yimini noma kwakwenzakalani yabo lo ejethwa eqomela wayejethi nje mina futhi ngangiqomela umbhense kanti kwakunzima kimi ngaleso sikhathi yabo yaqala lapho ke indaba kaMbhense ke yokuthi hayi mina ngumyekane noMbhense kwathini yabo so indaba kaMbhense yaba kanjalo angikhulumi ke ngabanye kayikhuluma ngaba abanye ngangingabazi ke cha abanye ke ngangingasithola manje bona wasithola engishela ke yena ke kwakuyishe samshi uthi wavuma nje cha lutho nanokuthi baba kwenzekile ukucula kwakhe kwase kusekutheni vele usephoxekile ngoba isenza kasenzile umalo samphoxa kakhulu wayesekhipha ingoma mhlambe ezokwenza ukuthi mhlambe ibe into engapholisa inhliziyo yakhe noma aziphiniselele yabo ngoba okuningi wayekusho kwangesilona iqiniso kwangesilona iqiniso kwangesilona impela iqiniso kwakuwukuthi nje kushithi welimele kakhulu naye ngendlela kalimale ngayo was like manje uMamVimbe wawumuntu nje ongenasimile impela ngendlela ebeka ngayo vele phela kwase kwaba kanjalo kodwa nje yangisuye umuntu kanjalo phela kube kuthiwa isimilo sasingekho ke kusukela ngaleso sikhathi ngabe sisaphila nipho emhlabeni ngoba ngaba sisekho phela ngabe sesafa angiyikhulumi kahle kodwa nje ukuthi ngiyazazi nanokuba futhi indlela akenza ngayo umgqumeni uthacule ngami kwangishayisa ngovalo kwi-album yokuqala kwangithusa ngoba ngakade ngiqala ukuza umculo kaMaskandi ebiza igama lomuntu ngale yandlela kwangithusa kodwa ngase ngibuye ngitshela ukuthi yazini lento ayingasuka ungilimaza kakhulu ngoba angikwazi ngempela akangithukela khona yabo so ngobe ngithuka nje futhi asikho isidingo sokuthi ngicashe labantu yabo ukuthi hayi mina ngoba usengithukile ngisengizonyonya phela kube ngangomunye umuntu nomcilo ngangawuthatha ngiyikhungu yabo indlela kwase esekhuluma ngayo baba kwenzekile ngangayibulala nokuyibulala ngase ngithi ngeke ngiyenze lonto le so futhi ayikho into ezongilimaza kuyo yonke lento le uzongithanda nakho konke umgqumeni akakusho kimi ize noma ngingakwazi okunye kwakho yabo nakho lapha uthola kanjani ukuthi ula eJozi ufonelwa indidane yona ifonela umama noma indidane ifonela umama ngoba mina ngikubaba kwenzekile angithi mina bengila ngangila kubaba kwenzekile eflatini lela wakuthiwa yini Alexander sazi kodwa lona lilanga endla ngangikuyi baba kwenzekile mina sefonela umtshengiseni ukuthi ke mina yakucebe ekhaya umtshengiseni uyangiceba nezihloba ngeke ukanina kampela oma bayelamana oma noma bengalamani kwisalukwazi esisodwa kodwa umkhulu ozala uma uyedwa futhi wayecebe ekhaya wayengiceba umtshengiseni ayingatarajwa kakhulu lapho ayingatarajwa hayi kakhishwa kakhulu ngenduku lapho wakuphatha kanjani ukubona umgqumeni nomtshengiseni bexabana ke manje cha ngosami angangazi mina ukuthi bayaxabana mabenza nje mina ngangijethi kuumdlalo ngoba indlela ababe ngayo ubaba kwenzekile nomgqumeni kwakwamathe nolimi babezwana kakhulu babe abangani nanongangokuba umtshengiseni nomgqumeni bake belale bengadlanga isimo ababebhekene nazo bake bebelale lamadoda lawa engadlanga lawa yazi ihlaya ongalihleka ubaba kwenzekile benomtshengiseni babe benza ihlaya bahlangana nentombazane nje yehlane ihamba notamatisi la iphetayo isibulothenga bayidlalisa watamatisi bayodla ngoba isimo sibheda isimo sasingahambi kahle ngalesa sikhathi kwakusabheda nasemculweni kungakahambi kahle uxabana kwabo ke mina ngizange nguthathe serious ngayijethi nje yabo into yomdlalo ke mhlambe benza nje uqhubu icontent yabo kona nje ukuthi bayaxabana ayi khona bekwenzeka okwenzeka kodwa mina ngikuthathanga izingxabano ngoba phela umgqumeni ukuthi babe sibehlukana nomtshengiseni ukuthi kwakubangweni cha ngeke ngisazi isitori sakhona umgqumeni esesuke eseDenver yophuca umtshengiseni impahla into kanjalo yabo ababethengelene zona mabeshutha kushuthi ingxabano yabo nje ayisiqina lapho ke umgqumeni esekhipha ialbum eyithi ngithola igodole wayesenomtshengiseni esenza amageza akhe qala lapho nje uphehlu labo nje kwawuphehlu indaba yabayazi yayinde yankulu kodwa mina ngangingakuthathi serious wathatha side mina manje ukuthi usuka ngangathathi side ngoba nomtshengiseni mangihleli naye mayikhuluma bangenzeli wayikhuluma ehleka imenza nje ihlaya yabo ukuthi ezinto abayenzayo ukushuthi samdlalo yabo ngoba wayezegcina naye lokwenzekile ethi utshela baba ukuthi ngithe ngizombamba
yabo nampela ehayesho kubaba wakhe mayembona imali umthe uzokubamba yabo isihla nje into yakhona so umtshengiseni owakwethu impela yena uma kamzalayo ukuqikeleni oma bayilama umdala uma amtshengiseni kodwa manje kakungenzeki ukuthi ufune mhlawumbe ube no baba kwenzekile nangumtshengiseni ukhona lapho yo cha ukuze kubaba kwenzekile phela ngangiba khona umtshengiseni ekhona bengakaxabani ngoba kusewusibali ngoba phela vele babedibane ngabo kuba usibali babe ngadibananga ngokuthi nakho umgqumeni wanakho usedumile kanjalo kodwa nje udibana kwabo mangicabanga kahle badibana umgqumeni ekhiphe ialbum eyayithi wabeka pha ama-hips ngikambe wayibeka pha ifika wena ngisathi babeyikhiphe nomuhle bethu wabeka pha ama-hips obheke mina uzibheke wena babekhiphe lo album leyo usho ukuthi umtshengiseni mayekhiphe lo album umgqumeni wayibize udadewethu eThembisa ekhuphukilezela edakamvakashelele eThembisa usho ukuthi babuye nayo le album yabo umtshengiseni kuyikhathi ethola kahle ukuthi sekunomfana ophuma ngaphansi kamahawukela yabo owenza into enhle ngalolu hlobo umtshengiseni afuna inamba kababa kwenzekile ekudadewethu ayithole baxhumana efonini bazana kanjalo ke kahlahle umtshengiseni nomgqumeni bahlanganiswa yimi bahlanganiswa yimi bahlangana ngobubali kahle kahle ukuthi umgqumeni usibali base behlangana ke ngalondlela ke bazana ke manje vele uyasho ukuthi umama wakunyundela ngokuthatha inkomo anginyundela manje mase phela funa abona ingane manje angithi usayakhula naye emcoleni udumo sethe ingane usaqhubekana sayibheka usayisupport usafike ezobona ingane uyihambisa ingane sekudlulile lokuthi umatha ya cha nkosami sekudlulile wayeza ezombona umntanakhe ehamba nabo zondi wayeza nkosami umntanakhe ezombona ngoba ke ingane yamgqumeni mina ngizi le sihlakaniphile ungihluphe kakhulu kwenzekile eno 3 years to 4 engihluphe ngamazi baba wakhe esukele nje ngingazi ngangize ngithi umgqumeni usho ukuthi ingane yami uyayiphehla isukele kithi mina ngifuna ubaba wami ngifuna ubuze ubaba wakho ubani athi umgqumeni kubuza umgqumeni onjani mazela athi umgqumeni obomvu ngifuna umgqumeni wami umgqumeni obomvu akamazi ayingamazi kuthi ngela ngempela lokho ekhala ekusukele ekseni bonke usephedwe nayikhanda lokho ethe ngifuna ubaba wakhe ngifuna ilokho ngani icontainer yamagcokama kwaphuma amagcokama ngaleso sikhathi ngifuna icontainer mangithi icontainer ngithola inamba kanti inamba ekakhangelani umhlongo DSD ngimfonela uDSD athi DSD useThekwini banayo baba kwenzekile ngisho ngithi hayibo ngihlushwa ingane lapha mina ngisase kumele ngenze njani ngicela ukuthi ungikhulumise naye ukuba kwenzekile hayi ngikhuluma nathi hayi mangisuka la eThekwini ngizodlula lapho ngizombona ukuqala kwakhe nje kwenzeka ukudibana noyise umupho nje unyaka 2007 ya manga 2006 2007 ngoba sesemncane kakhulu ayafika mayifika cha kube mnandi futhi uyibone ukuthi uyajabula mayibona lo muntu okuthiwa ubaba wakhe noma dengamazi uyakujabula lokho yazi ukuthi umntana omajabula azojabula ngisho 2 rand umgqumeni amnika wona upondo uthe mayisehambile kwayikhathi hawu ubaba kasangiphi nephephe lihlaza nje ngisangiphi 2 rand wayesefona wathi naye kusasa ngizobuya uthi bengingahlelile ukuzombona nangampela futhi ngakusasa wabuya wafika akhipha imali ke noma ngiyidalule kodwa nje wakhipha nje imali wayinikeza ingane yakhe ukuthi ithenge impahla lapho nina seniyabukana kusekho lokho cha sekuyilokho nje sekuyaxoxa nje akusekho ukuthandana ngiyabazali bengane sengingabazali nje bengane kuphela sesiyaxoxa nje cha kona nkosami umntana wakhe wamdinga shem ngoba cha mina ngangingayihluphi ngokumfuna cha ngangingayihluphi ukuthi ngifuna ubaba kwenzekile kodwa ingane yakhe yayihlupha futhi kube kwakuyingane yomfana mhlamba ngaba ayikho ezandleni zami ngabe uhlala kubo ngendlela ukwenzekile ayemthanda ngakhona ubaba wakhe engamazi ngisho ukumazi waze wamazi ngezathu zakhe zokuthi mina ngiyamdinga ngathi khonto ayimphusha ithi mfune wena angani inkomo bayithathile mfune wena baba wakhe ngani inkomo zambile indaba ngamfuna uyihlo
Owangathi kwakuyisoka nje leliyana. Awukhopha kanjani mama? Aye okwesithembu phela ke. Ngiyaqabanini ngoba nje. Awona okwesithembu phela mntanami ngiyangisilona ke igwala ke ngapho mina. Mina nginandaba nje nenye intombazana. Ukuthi sithanda indoda sobabili. Hayi anginamsebenzi. Ngoba kuyinto edaliwe. Nanokuthi mina vele ngathi mangiqala uqoma ngizange ngiqomiso kalami. Ngaqomiso kalethu. Yabo. Le ndoda kwangesiyone eyomuntu kwakwe yabantu. Ngoba manje kuyindoda yabantu ngisho besilisa yabo. Manje ungakhalelani ke ngendoda yeni ngathi ukhalelani. As long izokunika lolo thando nawe ngaleso sikhathi ithubo lithole ngazo. Iqiniso uthiwa igeza la ngo 4 3. Hayi Ayini ukuthi uthiwa ingena endlini engaphumi. Cha wayigeza phela kodwa hayi ka4. Sengababa. Akekho umuntu ongageza ka4. Awusho ukuthi phela ugezi hour lo muntu bese ngageza ka4 cha ngeke wayengageza ka4. Wayengageza kabili ngosuku kodwa hayi ukuthi kube ka4. Cha ude geza umuntu wesifazane mayigeza. Isikhathi. Ubegeza beyathanda kamanzi. Futhi kubizana ke le ndoda nokugeza ubingafuni ukuyigeza isikhathi esiningi. Bizana ukuthi maye ebhavini uyilandele. Uzomgeza nje wena. Ugeza wena. Umgeze nje wena umsule wenze yonke into. Impahla hamba nami ayithenga lezi impahla. Lezi impahla lezi eqwahle kanje. Noma ayithengela yena. Abayithengela phela noma mina isikhathi esiningi kade ngingasekho eduze naye. Kodwa nje ngicabanga ukuthi wayeyithengela impahla zokugqoka. Hazo hamba isikhathi bezathiwa hayi usidlulile emhlabeni. Ndoda ngaba buhlungu kakhulu ke lapho. Yabona masibuyela lapho ubaba kwenzekile mina ngicela ukumbona ngo 2009. Yeah. U2009 kwakuJune lapho kuJune July. So ngo 2009 futhi ngikhuphule lo uvalwe izikole. Ngithi ake nyuke engivakashele. Cha mayifika thina ucela ukuyovakashela ubaba wakhe. Cha ngimfonele futhi baba wakhe ngithi kwenzekile ukuthi ucela ukuvakashela. Lethi nakasezukukhala ngoba kwenzekile uyethi mangabe ngithi ngiyamthatha ethi ufuna ukuhamba nawe. Ethi ufuna ukuthi uze eze nawe kimi. Ngithi mina uthi ngiyesakhala azasho futhi nayithi baba ngeke ngisakhala sengikhulile. Ubefunda ugrade 1 yini lapho noma ubefunda icrash ubefunda ugrade 1. Ayafike ke nangampela ngosiyami. Afike ehamba naye babafowabo lade sebenza nabo kanye ifike bemthathe umntwana bahambe naye. Ahlale futhi wahlala u3 days. Ambuyise sehamba yedwa engasahambi ke nabafowabo. Hayi asho kodwa ukuthi akekho right. Akaphilile nje isimeni sempilo akukho right. Cha kube yilokho nje kumgcina kwami nje iyo u2009 ngaphakathi nonyaka. Hayi abuye ingane seyithengela impahla ifuthi wayeyithengela yabona la kayithengela khona impahla ongathi uyayivalelisa. Uplastic wase Ackermans omkhulu ongaka ugcwele impahla. Nami ngangithi mangikhipha ngethuke. Ngathi lezi impahla engaka lezi izokushiya lezi impahla lezi ngoba phela usemncane. Wathenga ngathi umuntu ozaziyo ukuthi usiyahamba. Ngathi uyayivalelisa ukuthi mntanami nje ngifuna nje usala ubuka into yathenga uyihla ukuthi naye. Cha kusuka lapho ke nje yilokhu batshaza ukuthi hayi ubambekile ukuthi asazi ngazi ngena ngendlela ayegula ngayo baba kwenzela ukuthi mina wayiphethwe yini. Kodwa ngangizwa nje ukuthi uyagula. Kuze ukuthi ngo December ka 2009 ngicela eButshobeni ngoba uButshobeni umuntu ayena ohambe umbona. Ngicela eButshobeni uButshobeni kuubhuti ke ngesibongo sakithi wakhuzwayo umcineka nokhuzwa kuseyintelo. Ngicela eButshobeni ukuthi ngicela ukuhamba naye yabo. Ukuza la eJozi ngizombona. Athi uButshobeni angeke ngize ngikwazi uvele ngiqhamuka nawe nje sisi engingakhulumanga nomgqumeni. Umgqumeni angikhulume naye kuqala before ngizohamba nawe. Nangempela uButshobeni ke ahambe ngakusasa ngifonela athi naye akavumanga. Uthe nje ngimnikeze inamba. Afone. Athi ayena ma wenzekile ngcono kakhulu. Ungezwe ukuzongibona. Yimi ngizoza ngizobona wena. Sengingcono kakhulu ungezwe abantu bekhuluma abantu bakhuluma into eziningi vele uma umuntu kanje ngami nobekhuluma sibekhuluma nento engekho athi nginikeze inamba ngifonela ukwenzekile ekhaya afonela ukwenzekile futhi nakhona unokwenzekile amtshele kanjalo athi hayi mntanami ngizokulanda ngoDisemba sengingcono kuba ukuthi ke phela safonela iphupho ke bese emncane so sikhathi bejabulela nje ukuthi nima ekhulume nobaba wakho ukuthi utheni akazi yabo hayi kuthi ngelokhu ngano
nge-19 kwakuyi-19 phela cishe mhlambe isikhathi mina ngathola ngaso ukuthi baba kwenzeka sekushone mhlambe kwaku-3 emini seliyela ukushona ilanga sekwaku-3 impela ngangise eMazibuko ngikusisi qhamuka amantombazana athwala izandla ekhanda angene ephasijini lapha hayi mengene ephasijini bayaqhina ngisekamereni bayaqhina usesilathi amantombazana eyiwo Ngqumeni akasekho ethi ehlisana umoya ngakhulumi kakhulu novimbepu ngapha yabo hayi beyikhulumene phansi ngiyeza sengizwile vele manje uyangifihlela uthi akuhlisa umoya sengizwile vele ngoba ngene ngokuphapha lamantombazana ngithatha ifoni ngihambe ngiyofona ngifonela uBhutshobeni ngithi mina uBhuti ubaba kwenzekile usenjani athi hayi uqeda kuthula nje manje impela tata ngeke ngilo ngishona le nale laduma ikhanda ngoba umuntu noma ningehlukana naye kodwa mase eshonile kuba ngenye indlela noma ningethandane kodwa wathi uba wenzele makuphuma umphefumulo kwaba buhlungu lokuthi ngifisa ngathi ngavuka namanje ngimnikeze lolu uthando ebenginalo kwasho ukuthi akusenzeki hayi usehambi uhambile ke impela akusenzeki isidalo ke kwakuphela nje kanjalo ke sekuhambile nje kanjalo umgqumeni emhlabeni futhi nje ayisekho into esizoyenza wathi mawubheka wacabanga ukuthi nkosami kube ngiyakwazi ukwenza ngabe ngiyamvusa ngimvusela abalandeli bakhe ngimvusela izingane zakhe kokungenani ngendlela osekubuhlungu ngakhona ayi ngoba khona kwabanzima ukuhamba kwebhova still namanje kusenzima kwabanye yabo into ukuhamba kwebhova emhlabeni kunzima kuze ngizime ngisho enganeni ezalwe manje engamazi impela imayidzo nje ukukhulunywa ngomgqumeni kuba buhlungu kodwa imazi izalwe izolo yabo iyona yabanzima kakhulu manje wasumhambisa nikubo ese le ukuhamba esekhona umgqumeni wayihambani ngendlela izinto zazi uma mkhwanazo ayixove ngakhona kwase kumnandi nje yasase sixoxa ukuthi ngihambisa nokugcaba wahamba impela ogcaba ngonyaka ka2008 ngahamba impela ngamgcaba kahle afike futhi ngahlala nje impela wasahlala mhlawumbe 4 days wagcatshwa umamncane wayegane kwaNtombela nje kwase kungasekho lokho kwase kunakho nje ukuxolelana kodwa hayi lokho okuserious manje balokhu ngomncwabo ayike kwawuyile nakhona wala noma sekuyombulwini usekuyombulwa itshe lakhe athi manje bakuswelelana bethi wena kagcabasha bangihlanyela la bahlanya la bahlanya la kusena wagcabasha kwamajolo wagcabasha kusimina kwamajolo wagcabasha makalungisa cha mina naye indaba yagcabasha yavela ngihlalele igoli futhi angihluphanga nanokuthi ngihambe ngiyobona ngoba ngangazi mina ukuthi umuntu mayihambile emhlabeni uhambile akaphinda buye even ngisho mengathwetshulwa ayinizwa ngendaba nje ukuthi umuntu uthwetshulwe kodwa akukho ukuthi nimbone lento nje yayenziwa uGcabashe wayenza nje into eyasimangaza sonke emhlabeni sikhanda wayibona nezithombe zakhe uGcabashe kuqala kuthiwa nangu lapho khona ngayibona nje ngayichitha nje kuse-early ngafuna ukushawa ke ngoba abantu babengayifuni lento ukuthi uthi akusuye yabo ngoba nje khona esinye savezwa si-black and white enentamo engaka uGcabashe kwathiwa uyimpela ngathi akuye nje lo akuye sidalo into eyimenza intamo engaka ubisi nenhlabathi ayikudla we khona hayi ngathi fonela uMaqulu mina ngathi uMaqulu nje ngicela ukuthi ubone uyahamba kuMakalusanda ngathi wena uyahamba ngithi wathi ngiyahamba ngiyakhona lesigqumeni ngathi ungichazele kahle uma ufika lapho uyaza ngithi wena ukuthi umgqumeni ukuphi okungaba ufakazi ukuthi uyamazi wathi ngathi kuphi washo lokho engikwazi yona mngangazi isibazi mina kumgqumeni asasila embilaphini wayidutshulwe ngapha koqudeni sasiwaye nesibazi la embilaphini asasumgudi senhlamvu le ndaba yensumpe nani hayi mina engasayazi ke le nsumpe yangithusa kakhulu wathi hayi mangithi ngephusa wathi hayi phela insumpe iyavela nomuntu esemdala ngathi hayi kusho ukuthi ivele engingasayikho ke mina ngoba cha ngiyazi mina mawumbuzo uMaqulu uthi nakayazi uMaqulu wathi mayifika lapha athi uMaqulu wathi hey ngicine kakusuye wathi noma ngithi ngimhlaba ngimbuzo sebegcine sebengikhiphela ngaphandle kwegate akusuye yena nje isidala nize noma ngithe mangiqhamuka wathi awu uyaphila nizehlile uPulusanda uthi vele kusho ukuthi khona abasebemthiphila athi kuzongena uzehlile yabo ubani umkhipha ngaphandle kwegate amaphoyisa phela amaphoyisa afuna umbuzi uthi ngangigxila lapha ngembuzo uthi ngithi manje ngoba unjeni ubushawa ubani yabo ngishawa lapha ngishawa lapha kuthiwa ngidla inhlabathi nobisi wayishawa lapha kuthiwa akadla inhlabathi nobisi ngishayela uGcabashe nebazi uthi emzimbeni wayenebazi uMaqulu uthene imvimbi engathi unemvubu
ngathi bayakashawa ngemvubu kodwa kudala sekuyibaze indala okay bhe phansi uthi ngamhloba ngembuzo ukuthi ugcina sekuthiwa hayi ngazumbuza kakhulu ambona ukuthi kahlahlo siyabonda kusuye ngoba phela vele kwakunisuye amaphoyisa wayemdefender pho shutha ayenzela nje ukuqhubha nje lokhu ngane yabo indaba nje ukuthi ibe yinde ngoba phela uyabona yaba yinde kanjani indaba kusukana abantu abakude bagibela abantu bakimosha imali zabo bawubona umuntu okungesuyena ukhona umuntu akwavuka ekufeni nje nomunye nje eseyibuza kahle nje esesusa impela ebhadala imoto ukhona nje umuntu akavuka ekufeni inhlobo noma ngathi uthwetshuliwe mntanami kodwa angeke azavuke kuthiwa nimbonile nabantu mhlawumbe izingane zingambona yabo izingane ezincane engakathombi zingambona sithi simbonile mhlawumbe ubaba ubani kodwa makuthi kuya abantu abadala lapho ngeke beze bamfice kwakunjani lo ongabonwa izwe lonke ezoculo khoze kodwa sewumkhofu ngoba phela kukhona ukuthi wayesewumkhofu akekho umuntu ongabona umkhofu akekho inganekwane kwakuyinganekwane leya ngempela ucabashe nje wayidlala ngathi unamanga namanje ngisamphikisa futhi khona lapha akakhona ngisasho ukuthi unamanga cabashe angeke nje uzube uye akekho nje umuntu ozenza umgqumeni obamgqumeni emhlabeni bafisa abanye abaningi ukuthi bengaba yibhova umuntu ekufanele ngiphendule ngebezona abanye yibhova liphila kimi yibhova liphila ngibuza ukuthi ibhova masizophila kuwe liye kukuphila kubantu bakubo lifunani kuwe ungesisho isibongo sakhona hey mina ibhova liphila kimi wonke umuntu ibhova ngithi yazavelela kodwa lo le ndoda yethu ebatakwethu umuntu akasiyisibongo uzomuzwa sethi ibhova liphila kuye umuntu wakomunye umuzi sengathi nje uzonda uphila kimi ngoba akazondi nje kanjani nje ubo akazondi uzokhohla ukuphila kubantu bakubo kazondi ehambe uyophila emacinekeni uyophila onto encane bakubo uyophila konto encane ngicela ukubuza khona sakuzwayo ningamahemi kakhulu manje ibhova sedlule emhlabeni izingane ayitholanga lutho njengokwenzekile babehlala kuwe le iqiniso lokho kungaba yiqiniso kodwa mina noma ngiyigcileki kakhulu ngoba vele mina nasekukhuleni kwami ake ngithi nasekukhuleni kwami nje kumndeni wami njoba nathi ade sinomanje esebenza umalo sikhona sizingane zakhe mina ngaze ngithi mayiseshonile umuntu ngithi ngithembele entweni yomuntu ofile ngithi ngazuza ngento kabani ngoba engasekho ngazi ukuthi uNkulunkulu ukudalele nawo kwakho yokuthola ngelinye ilanga ukuthi izingane ngamgqumena ayithola lutho mina akungithusi lokho futhi akungiphathi kabi akungiphathi kabi ngoba mhlambe kunezathu ezenza lokho ukuthi izingane zingatholi lutho hayi ngoba kungenxa yabantu ukuthi obani mhlambe yabo sekunjani yabo angifuni phela ukuqamba amanga ke lapho ngikhuluma iphutha ngiye ngibe nalokho ngithi ezinye izinto ziyenzeka mhlambe zidliwe ikhampani yabo uthola mhlambe nemali sidliwe ikhampani uthothi wawunendoda isebenza efemini uyakushiya ibhalile emalini kodwa uthola ukuthi mhlambe usuze uyaguga kwazi uyithole ngoba angeke ngisho mina ngithi hayi impela imali kaMgqumeni zikhona omfowethu njengoba kunomfowethu nje obaba uGqiza lo ojeze ekhulu nobaba lo nomfowethu lo uSkhevana angeke ngibasukele ngithi kukhona into kaMgqumeni abayiphethe ngesandla ngoba mina ngaze ngiyibone futhi nento kaMgqumeni mina ngangingazazi ngoba ngimgana mina ngimgananga yabo ngagcina ngiyintombi yakhe kahle ngagcina ngiyintombi nenkomo imali akayithatha angizange ngibe umakoti so angeke mina ngisukele abantu bakamsele ngithi badla imali kaMgqumeni banjani mina ngikwazi lokho ngoba uMgqumeni angizange ngibone nanento zakhe angizazi ukuthi sengingakhomba into ngithi nayi le ngiyayazi igqoko uSkhevane kaMgqumeni cha ngeke ngize ngikwazi ukwenza lokho so usayeka kodwa ayikade agcina kwembulwitshe kade agcina ibhungu wala intombi kade agcina ukonzuma wakhe kakhulu kange ngiqamba manga Nkosi yami angifuni ukuqamba manga ngisho into engingayazi angeke ngiye ngisho nje ngithi mina ngiyobonga abayinikeza khona ngaleso sikhathi njengobaba ukuthi abayikhohliwe bayazi ukuthi kunezingane kamfowabo ngaleso sikhathi abothola ngakho nabo ukuthi baphumelele ukuthi bazinike noma bazenzele something
ngiye ngithi ngiyobonga ukuthi kodwa ngeke ngithi impela ingane yami ihlupheki nje manje ingoba kwadliwa amandla kayise cha angwazi namandla kaMgqumeni nemoto ngangasuna kaMgqumeni kodwa okuningi kababa kwenzekile mina ngikwazi angifuni phela ukukhuluma iphutha angikwazi so ngiyazi ukuthi kwenzekile mina uzosebenza abe nento yakhe naye njengoba nobaba wakhe naye adonsa kanzima waba nento yakhe uMgqumeni azange ebe nalo ifa likayise uMgqumeni wadonsa kanzima kuze ebe nezinto nezingane zakhe ngokunjalo asikho isidingo sokuthi ziqwebisa inyembe zithi kunabantu abadla ifa likababa cha abasebenzi kusenesikhathi basebancane abasebenzi nabebe nokwabo yabo bathi babehambe emhlabeni besale bedla abanye nalabo futhi abavule ingane zabo isale iqhubeka isebenza kuyasetshenzwa kanjalo kuyasetshenzwa nje uthini ubese ngena emculweni nje okwenzekile ngijabule kakhulu ngijabule nkosami mntana nami ngifisa sengathi nje konke akakwenzayo kungaba impumelelo kakhulu imizamo yakhe uyazama kakhulu kumntana nami umuntu oyihluphayo nangento akafuni kuthiwa uhlulekile ukwenzekile uyaphoqa ukuthi lento le ngizoyenza noma kanjani ngizoyenza yabo even ngisho isikole ukwenzekile yabona isikole mayefunda uyafunda ukwenzekile usecollege wenza sure ukuthi mangabe nikezwe iphepha esikoleni leliphepha afuneke lale ewenzile umsebenzi wakho na futhi awuphasi yabo akasuyele umuntu onqena ukufunda akanqeni ukufunda uyafunda even ngisho nento okufuna ukuthi enze sure ukuthi lento mangithi ngizoyenza mina eqala ukuthi uzohamba estudio angimbelivanga ngoba ngangingazi ukuthi estudio uzongena ngani because estudio ungenwa ngemali futhi uhlangene nobani izokwenza kanjani lento uhlangane nobani ukuze ezekhipha igama lokuthi estudio wathi na ngihamba ngestudio ngathi uyokwenzani athi ngikwenze isingile athi wena uyahlanya wena ekhanda lakho athi hayi ngihlanya ngathula ayiqini indaba yakhona laba sengifonelwa uwinile wamajiji amhlophe athi ayikwenzekile ukutshelile ukuthi uthe sizodibana estudio namhlanje ngithi mina ushilo ukuthi indaba yakhona ngiyifaka ngekhanda athi ke ngicela ukuthi umtshele ukuthi cha sizodibana khona nawe ukhulula inhliziyo nje ungabi nento eziningi oyibala ngokwenzekile umntwana mayefuna ukwenza into mdedele ayenze lonto leyo ngoba mhlambe iyona nto mhlambe ezoba impumelelo kuye kusasa yabo hayi ngithi okay ayahambe abuye nedemo idemo ke ngalesa sikhathi kwakuwa ilokhu ngani kuse ingoma ezimfihlo yabo esafihliwe angilalelise yebo cha ngizongithi inkosami kona kuyazama yazi akufani cha inayi ingoma ngempela iphumile yona ke ngibona nabantu beyijabulele kakhulu enkundleni zokuxhumana ngapha nangapha bayithokozela kakhulu noma ngingazi ngithi kuthiwani ngoba angeke ngiqama ngithi mina imnandi impela ngiyayizwa impela nami imnandi angithi mina umntanami akekho umuntu opheka ukudla ezincome yabo akekho futhi umuntu ogida ayibuke abantu okumele bafakaza ukuthi inhle into akayenzile kumele kuba abantu bangaphandle nabalandeli kanjalo so mina ngeke ngize ngithi ngigalante ngithi hey nami ngizwile impela umntanami cha ingoma ayikayishayile imnandi mina ngizozwa ngabantu nami ngilalela ngithi ushuthi kumnandi ke makunje ngithi kushuthi one besho kushuthi wena makunje kumnandi cha nkosami mina ngijabulele kakhulu akakwenza umntanami nanokuthi nje into engijabulisa kakhulu uyimisele ngokufunda uyafunda ngoba ngonyaka ophelile ngiye ngamenzisa i-certificate se-computer ngabona ukuthi i-certificate se-computer sizumusa ndawo mengaqedile ukufunda akaqedi ukufunda nezinye izinto ezokwazi ukuthi abalance kahle ngazo enemfundo ephelele cha nkosami uyimisele nje ngalokho mama asibonge isikhathi sakho ukuthi usivakashele nje namhlanje uzositshela ngale ndoda le engapheli kubantu hayi nami ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba lokuthi ngikhulume nabantu abantu ke sebezokhuluma into abayaziyo manje niyeke futhi nkosami ukusithuka niyasithuka nkosami singenze lutho niyeke bantu ukusithuka nikhulume nje nathi kahle umuntu esingaze simenze lutho engasithuki okuncomeka yancomeka kungavuma ncoma athule ungcono engafaka inhlambe engafaka ukugxeka engagxeki esethi hayi manje bese wenzelani ukuthi ngoba bayithanda abantu lonto leyo manje besenzani la manje bese kuyini lo hayi thanda ukuthandayo uthule futhi makungavumi uvele nje uthule ungcono ungakhulumi lutho ungagxeki
ufaka abanye abantu umoya omubi beze benaka into ade bengayinakile ufike ugxeke leyo nto khona oyithandayo khona oyithandayo yabona dlula kuqondene nawe uthi ngoba bakhona vele abamsupport hayi mina uthi ngidlule yabo cha siyabonga kakhulu ithuba la namhlanje nami ngijabulile kunabantu asebezongazi ngokweqiniso beye khuluma into abangayazi mina ngifunda okunye namhlanje ukuthi kuyenze uculwe ngento kanti ayona lonto leyo athi ngisazi ukuthi hey uvimbeki ulutho ungabona ukade kutshela ukwenzekile ama comment lafana athi awu ayithanda abafana uyazi anginomsebenzi ke phela noma ngabe ngangibathanda abafana kulungile ngithi kwabantu bokuthandwa phela abafana abafana vele kokuyinto yokuthandwa ngiyathi akungena nkinga nje lokho nangu umtshengiseni nawe ayicula ngoDion kodwa wayengekho uDion cha azange bekhona umuntu akaze bekhona nje umuntu okuthiwa uDion igama wayeqambele nje igama umtshengiseni eyiculela nje ngegama nje lo muntu yazi ngathi kuswela bekuthiwa kanje ngihambe ngogcina uDion nake yabona ke no la ngano Mary Gordon lo mgumene ayicula ngathi Mary Gordon akekho umuntu wakuthiwa Mary Gordon wayeyisusile nje igama yabo selingaqondana nalowo mlungu loyo uma ukuthi ukhona uMary Gordon kodwa ngingaculi ngayo cha akekho umuntu wayiqondise kuyi wayishaya ingoma ngoba kuyenzeka ukuthi ingoma ibe negama lomuntu kodwa ungekho umuntu obhekise kuyi uyiculela nje ingoma bese ingena kubantu kube sengathi hayi ngangisho kuZondi kanti lutho ngangisho kuZondi ngangiyiculela nje ngoba nabo Zondi nazi siyayilalela ingoma zabo zikhona ezicula ngabantu la kodwa ngeke ngisho mina ngithi uZondi yabona ubecula nje usesho kubani ke manje cha ushaya ingoma ngithi ushaya ingoma afethu apha emakhaya ngathemba ni enjoy interview yethu noma mvimbephi sithi nje hamba like usubscribe niye kubathuka sebecelele abanye kwesesikhathi ngifela nje ukuthi awuthanda nomgqumi yebo ngifela nje nalo ngisho ngafaka isongo sekhaya ungahlangene naye abanye bazi bethu wayezethanda nomgqumi ngobe yini yona lena cabanga nje lonto le ngaleso sikhathi wena ayikho into eyikhukhumeza ngayo mina angiboni kungisiza apho ukuthandana nomgqumeni yabo angiboni ukuthi khona kungisiza khona igama yabo kunoma kungisiza kungibangela inkinga nje bengithukeke nje bengisho yonke inhlamba abayisho khona nje kwasigibela ngenhlamba ka Facebook wasibhanqa ngabhandele nje umntana wami zakwana inkinga cabanga owakithi nokuba kithi wasemacinekeni umuntu hey washo kube ingane yami isifebe kwathi nangani kwathi ngathi hawu lo febe mina ngaze ngibone washo yonke into le wathi uhamba uvenye ziveza amazinya ayifake lana washo navi bephuwana hamba ohlisa iphe abantu banenhlamba zabo indoda ithukisa ke umfazi indoda kodwa impela ibe nenhlamba ngathi intombazane khona abafana abakhuliswe ngenye indlela abangavuthiwe abantu uZondi ngeke kubathole bekhuluma abasemsinga manje uZondi indoda ngeke umuzwe uZondi ekhuluma noma kanjani ngoba wasemsinga uqhathiwe induku lezi uyazazi uyabona ngalempe yamtshengiseni umgqumeni kuthiwa yikho ayishaya kakhulu kuthiwa imandla ngayo uba uZondi uZondi no DSD ukuthi bayikhuluma leso yebo ngeke uzimeze uvule athi ngabavule emlonyeni insizwa ke leyo jikho zayibhaqa kakhulu insizwa ke leyo ngutshela yabona nje insizwa engavule emlonyeni eyithulela azinsizwa ithula izithule ngisho komfazi wayo ikwazi ukuxoxa nawe uzochasiphume isixoxo phepheleza umfazi ithulele nje ibuke insizwa ke leyo hayi umfazi uyakhuluma uphikisana nendoda yakho na iyakhuluma nawe uyakhuluma futhi hayi yama ngiphasisi le aya ngiphasisi impela hey ukhona la bhuti lo la bhuti lo wakhuluma amantombazana impela wabhukuda nawo futhi ayibhuda nayo impela emfuleni idlala ugwenya ngendlela kanenhlamba ngakhona yayi kodwa anginandaba mina hamba ohlisa wazwa indoda yazota kwethu indoda bazela lapho ota kwethu indoda ibhetshetshe indoda izazelaphi awunazo awu hayi ngade la ngathi ayicana indoda inkinga le avela ngathi ayangiblock ngoba phela ngangibuza kahle ayibo baba ngoba phela ngathi wakithi ingane yami uyithukelani kangaka iseyenzeni wathi nawo noma mhlambe nawe ufuna ngudumisa ngizokotela kuwe phela mina ngenhlamba ngathi mina ha kanti futhi uphila ngayo nje inhlamba hey khona abantu abangashayiwe kodwa yabona nje mangabe umfana ongaqhathanga vele uhambisa iqanda lenjelana hayi vele uyisidwedwe somfana uma umfana nje kufuneka ukukhulu ukumbiso namasimba nje lapha entabeni mangalibanga nje iqanda lenjelana umfana uyabanda awuqinile nje isidalo vele usithuka la ko Facebook enkundleni zokuxhumana sibiza ngazo zonke inhlamba uzothuke nabafazi usho nje uyindoda nje uhambe nje
bebhizinesi oshade need uthwana nabafazi. Sungavuthiwe. Hayi awuvuthwa ngiqanda ngendlela nawo nibanga impela futhi awuzange udle umfana gegedlana. Ofethu, lapha emakhaya sabonga Khosi Njani thina time. Ba.